Sawubona sihlobo sami sithandekayo, sawubona ngesabatha likaThixo. Happy Sabbath kini nonke. Noma phela lezi inkonzo zesabatha isikole ifinelela khona. Nginibulisa ke egameni elihle lenkosi yethu esithandileyo, egameni lenguJesu Kristu. Sibuka isifundo 8 namhlanje, isifundo esithi ke imfundo kanye nokuhlengwa. Indimana yethu yokwaziwa ngekhanda, ngifisa ukuba ngesithi kuyibuka kafuphi nje sibone ukuthi ngabe isiphatheleni. Indimana yethu umbhalo wesifundo ayibeke njengendimana yekhanda, ivesi ejwayeleke kakhulu uTimothy wesibili 3 uverse 16, okukhuluma ukuthi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ukufundisa, ukusola nokuyala ekulungeni. Ilawo mazwi nje kafushane. Okusho ukuthi ke sizobona ukuthi mhlambe kulumbana kanjani isihloko nayo indimana nengqikithi yesifundo sonke. Singakwenzi lokho ake sithobisa amakhanda ngomkhuleko. Baba usezulwini, Yesu inkosi yethu enhle nguJesu, busa lesi sifundo sethu, buse kusifunda kwethu ngegama lakho nokuhlelela kwasilaleleyo kwindawo ngendawo kuze kube phakathi kuyakhuleka. Amen. Hlobo zami, masibheka nje iBhayibheli lisitshela ngendaba ende kaNkulunkulu kanye nabantu bakhe. La sibona khona sengathi indaba yothando eyonakele, noma ke kuyisikhashana, noma singathi ke indaba ebonakala njengobaba nendodana yakhe nezingane zakhe ezimhlubukayo, kodwa egcina zibuya ilungisa izinto naye. Uyabona ke leyo nto uma iqala nje isifundo sesaleli viki siqala ngesingeniso esimtoti ngaleyo ndlela. Inhloso ke yesifundo sesaleli viki ukubonisa nje ukuthi isifundani sitholane eBhayibhelini ngengongoma enye ekhuluma ngayo uthisha kanye nomfundi. Njengoba sazi isifundo khuluma ngokufunda kobuKristu kule koda. Lapha ke kuthiwa ke ake sibukeke umfundi olokhu ehluleka engaphasi, kodwa uthisha abekezele alokhu emchazela aze umfundi afunde egcineni abese ke ethola ukuphasa ke naye. Le ndaba ke indaba esingasho nje sithi iyona ndaba ethintana nathi njengesintu, futhi wonke umuntu engekho osele eceleni kuyo. Indaba kaNkulunkulu nabantu bakhe iqinisekisiwe ukuthi iyophetha kamnandi, iyofinyelela enhlosweni yayo. Umsa wakhe ongcwele kubantu bakhe uqinisekisiwe umphumela wawo. Abantu ke nabanomthwalo ebudlelwaneni babo naye uNkulunkulu osekwenzekile ngokungaqondi ke into ayifunayo uNkulunkulu kwanemphumela ke engemihle. Kodwa ke isifundo sethu ke khuluma lebalelekileyo kumenya uNkulunkulu osibemele bake sizokwazi ukufunda futhi siqonde intando yakhe. Ngempela ke siyafunda ke ukumazi uNkulunkulu njengoba siqonda intando yakhe. Lokho ke kuchaza ukuthi ke singabantu ke manje abathola ithuba elihle kabi lokusabela emseni. Ukusabela ke emseni bazalwane ingoba umusa usubonakalisiwe, umusa usuwembuliwe, okwami nawe kusabela ke kukho kuwona. Angeke ke sifundeke kabanzi ngalomusa uma ngabe singafundi ngemfundo yobuKristu, ngoba kule mfundo yobuKristu ila sifundiswa khona kabanzi ngalomusa kaNkulunkulu. Ilo ndawana esitholayo esingenisweni engicabanga ukuthi isekelo esihle impela. Angithi ke uyazi yagoqa nje isihlobo, ngeke umuntu afundisa isifundo njengoba sisifundisa ebandleni ngoba nesikhathi lapha sithe uba sifushane. Kodwa ke uGenesis sahluko sokuqala amavesi ayaziwayo u26 no27 kanye noGenesis sahluko sesihlanu amavesi elokuqala nelesithathu. Lapho sitshelwa khona ngomfanekiso kaNkulunkulu. UNkulunkulu kumfanekiso waba khona uma enza umuntu uThixo enza abantu ngomfanekiso wakhe kuba bamfuze uNkulunkulu.
Genesis sahluko 5 uverse 1 no verse 3 uma uAdam naye benoEva sebethola abantwana bathola izingane ezumfanekiso wabazali. Ilo ndawana nje esicoshayo kulamavesi amabili. Ake siboneke ukuthi umfanekiso kaNkulunkulu wona ingakubeke kuhamba kanjani ke. Angisheshe ngikusho nje ukuthi ukufana noNkulunkulu okuvezwa ngumbhali akusikhona ukubukeka ugcine lapho sibuka nje ngoNkulunkulu. Yebo, asifane nezilwane Jehova ayidalile. Umuntu uhlukile ngoba ukwazi ukubona okuhle nokubi, amalungelo okukhetha nokwenza wanikezwe uyena uNkulunkulu. Ngakhetha kahle ngakhetha kabi, mayikhethe kabi umphumela yoba mubi, mekhethe kahle umphumela yoba muhle. Kodwa isifundo sethu sikhombisa ngokusobala ukuthi ukufuza uNkulunkulu kokumfuza ngemicabango, ikakhulukazi nendlela yokuyiphatha kwethu. Ilapho ke sifuze khona yena ke uNkulunkulu ngoba elesi simo ayisona uNkulunkulu. Kuthiwa lapha leli gama lithi umfanekiso kaNkulunkulu litolikeke ngendlela ke kwesinye isikhathi eziningi eBhayibhelini eminyakeni amakhulu amaningi adlulile. Igama lithi umfanekiso ke liqhamuka ke libhekisa kubantu bokuqala endalweni, lapho uNkulunkulu ebonise khona ukuthi ngempela uAdam noEva benze umfanekiso wakhe. Kodwa umbuzo ukuthi ngakubeke abantu mababheka nje esibukweni bafuzena yini uNkulunkulu na? Sibuka nje ngoNkulunkulu yini noma ngabe yibi indlela esimfuze ngayo uNkulunkulu? Khona izindlela ezihlukile esifuze ngazo uNkulunkulu. Lapha ke kukhulunywa ke ngesimo sikamoya kanye nesimo senhlakanipho, ukufuza uNkulunkulu ngesikamoya nesokuvuleka komqondo wethu, kanye futhi ke nokuba sifanele naye uNkulunkulu njengomdali wethu. Lezo ndawana nje eyithanda uba zithintwe la. Kodwa ke embhalweni ke kuyavela ukuthi leli gama ke lichazwa ngabafundi abafunde kakhulu ukuthi lihunyishwa ngendlela ezihlukene nokuthi ngabe lichaza ke ukuthini. Okubaleka kakhulu ke ukuthi isono sokuguqula umfanekiso kaNkulunkulu wangabusama njengoba kade umi eqaleni. Uma ebhala ke umama wathi incwadi education uthi ke inhloso yokufunda ukubuyisela futhi umfanekiso, ukubuyisela umuntu emfuziselweni omenzi wakhe noma ke ekufuzeni umenzi wakhe. Ikhasi 14 ku 16 kwincwadi okuthiwa education. Ngiyayithanda ke kuba ke sithi ukuyinokoloda si ayine susa amaChris bazalwane. Uma ngabe sifuze uNkulunkulu kusho ukuthi isono sesihlukumezelo leyo ndawana, kodwa ngemfundo yobuKristu sikwazi ukubuyela kuNkulunkulu. Umfanekiso kaBaba ubuyela kithi, sibukeke njengobaba futhi. Layo into ebalekile engicabanga ukuthi uyizwile. Yona inhloso ke yokufunda remarkable noma enhle enkulu. Kokufuneka inhloso yokufunda ke kube iyona ke inhloso ke la, ukuba sikhumbule ukuthi uNkulunkulu wenza umuntu abe nobuhlobo naye, ubudlelwano naye. Ngakho ke noma kanjani ke sibuka futhi ubudlelwano obukhona phakathi kwabazali nabantwana. Wenza uNkulunkulu ukuba bafuze nabantu njengoba nezingane zifuze abazali. Genesis 5 uverse 1. Lawo magama sengithe ngawacaphuna kancane uma ngithinta amavesi ngasenhla. Le ndawana ke isibeka ekuthenini ke uma izingane zifuza abazali, ingane zethu njengoba sinami nje umfana wami uNsindiso, uma umbheka kahle unaso isimo sami, image yami, kuchaza khona ukuthi nami futhi kune image yabazali noma bengasekho njalo njalo. Ngakho ke kusho ukuthi umuntu uyamfuza lowo osuke enama-genes akhe kuyena uma bezalana naye uNkulunkulu. Singathi i-DNA yethu iyatraceka kuyena uNkulunkulu. Uma ngabe sibuka -sin sifuza uNkulunkulu ngaleyo ndlela ukuthi i-DNA ithi singabandawonye noNkulunkulu. Ngakho ke ngobufakazi nje ke obucacileyo, imfundo ke ilo mgudu ke osinikeza ithuba lokuthi sikwazi ukubonakala sehlukile kokunye nokunye ngabakhona okuyizidalwa nezilwane, kodwa sifuza umdali wethu. Ngakho ke uNkulunkulu asifunde ukufunda ingqondo yakhe ngesikhathi yembuleka kwethu ingqondo. So ilokho nje kafushane engicabanga ukuthi ake sikubukisise bazalwane.
ukuthi ukufuza uNkulunkulu kusho ukureflecta ingqondo yakhe, kusho ukuhlakanipha njengaye, kusho ukuba sesimeni sakhe uNkulunkulu. Uma siqhubeka lapha siqhubeka nokuthi nje indaba yokuhlenga umuntu, indaba yokubuyisela umuntu endalweni, nokuthi ke naye uNkulunkulu wathatha nesimo ke futhi sokuba angene abe inyama nakuba eyinkulunkulu ukuze enze ukudala kabusha. Yilokho okubalekile uNkulunkulu wethu ubaba osezulwini asibonisa khona. Uma sibheka uJesu njengothisha, lokhu kuvele ikhashana mhlambe eyiningi lesifundisa lekota namanje kusaqhamuka futhi abanye baba nombuzo ukuthi uma kuthiwa Jesus as teacher, ingabe uwuthisha noma unjengothisha? Bakithi kuchaza ukuthi uJesu Kristu nama-portfolio nama-aspects amaningi, but le yenye yama-portfolio uJesu Kristu anawo yokuba unguthisha, hayi ukuthi unjengothisha uwuthisha uqobo lwakhe. iBhayibheli lisebenzisa-ke igama-ke lokuchaza uJesu ukuthi indodana kaNkulunkulu, uMesaya, indodana yomuntu, umsindisi, umhlengi, inkosi, iwundlu, namanye amagama-ke ubalawa nje ambalwa. And then masibheka wonke lamagama-ke sekuyabonakala ukuthi singathola kangconywana ngale nkonzo kaJesu Kristu ayenza eJudiya, eGalile nasey'ndaweni zonke njengoba wayewuthisha. Uba uthisha-ke igama lakhona uRabbi elichaza ukuthi-ke uthisha, amaHebheru athi-ke uRabbi, amaNgisi athi uMaster, nathi sithi-ke uthisha omkhulu. Uma singasho principal kodwa uthisha osezingeni elingalinganiswa nabanye othisha. Ngakho-ke bonke othisha abafundileyo nabafundisayo bayayazi lento abayenzayo, kodwa uJesu yena kwinkonzo yakhe yokusebenza emhlabeni akekho obefundisa njengaye, bewuthisha oyisimangaliso. Ngakho-ke umsebenzi wokuhlenga umuntu uyahambisana kakhulu nomsebenzi wokufundisa. Ngakho-ke uma kufundiswa iy'ngane ziyatakulwa, ziyahlengwa kuyo indaba okungazi, ignorance, uze zikwazi ukufunda lokho uNkulunkulu akufunayo. U-Isaiah isahluko 11 uverse 1 kuya ku-9 kukhona izinto ayikhulumayo la. Uyabuza umbhali wesifundo, what does it reveal about the teaching role of Jesus? Ngabo Isaiah usifundisani ngomsebenzi kaJesu wokufundisa? Isaiah chapter 11. So ifunda masishane nje ihlobo ngoba ngicabanga ukuthi kungasisiza uma sifunda uverse 1 wakhona. Uthi nje mangimphangisa ngimfunda uthi-ke kuyakuvela ihlumela esiqwini sikaJese, kuphume igatsha ezimpandeni zakhe. UJesu esikhuluma ngela bazalwane ngamazwi esiprofesa Isaiah. Umoya kaJehova uyakuhlala phezu kwakhe, umoya wokuhlakanipha nokuqonda, umoya wamasu nowamandla, umoya wokwazi nokumesaba uJehova, umoya wokwazi nokumesaba uJehova. Lowo msebenzi kaJesu Kristu wokufundisa, ngoba uyamazi futhi uyamesaba uJehova, uyamhlonipha uJehova nanxa ewuThixo naye ngokwakhe, kodwa unokwesaba ahloniphe uNkulunkulu uma ithabatha isimo sethu sokuba inyama la ewuthisha emhlabeni. Ithi iBhayibheli yami-ke intokozo yakhe iyakuba sekumesabeni uJehova, akayikahlulela ngokubona ngamehlo akhe, anganqumi ngokuzwa kwezindlebe zakhe. Awuzwe nje uJesu Kristu uma ewuthisha emhlabeni. Uthe uma efika le verse ithola ukugcwaliseka kayo bazalwane uJohn 8 la baletha khona owesifazane wakothiwa akakhandwe ngamatshe uba nje uqotsheni. Wabona uJesu ngamehlo akhe ukuthi cha, ngempela umuntu bathi laba bantu akakhandwe ngamatshe noma unecala ebona ngamehlo, ezwa ngedlebe nezinkulumo zabantu, kodwa zangamahlulele ngoba ewuthisha okwazi ukudlula ekuthini bathina abantu, kodwa bheka ukuthi uthini uNkulunkulu ngoba uyamesaba, uyamhlonipha kakhulu uNkulunkulu. Uthi uverse 4 kepha meqhubeka lapha uverse lesine, kepha uyakwahlulela abampofu ngokulunga, anqume ngokufaneleyo abathobekileyo bomhlaba and so on. Ngeke ngiyifunde yonke kodwa ngicabanga ukuthi ngiyaqhubeka nayo uyifunde, kodwa isisiphile nje vele ukuthi uJesu Kristu
uMesaya ofundisayo onikeza abantu elethe ulwazi kubaneluleko nokuhlakanipha nokuqonda. Ileyo nto uJesu Kristu ayifundisayo. Ofunde kuJesu Kristu ngeke afane nayizolo, kodwa uba ngumuntu osenokuqonda nokucabanga okuhlukile. Ngakho-ke umhlaba wonke kuzomqonda uJehova bese kuba njengoba sibona amanzi sibekela ulwandle 11 verse 9 kusho ukuthi uNkulunkulu ngoJesu Kristu uzokwaziwa lapho ewuthisha ofundisa ngendlela enamandla bonke abantu abavuma ukuthi abe uthisha kubona. Ngifuna ukusho uJesu Kristu lapha-ke ngokufundisa kwakhe-ke embhalweni nokuphefumulelwa kwa-Ellen G. White education kuyabonakala uJesu Kristu uyahlanganisa umsebenzi wokufunda kanye nokuhlengwa. Incwadi-ke yona leyo education ikhasi 30. Ngicela nami ukuphinda futhi umsebenzi wokufundisa kanye nokuhlenga umsebenzi kabani konke loyo kaJesu uyahlanganiswa kuye. uJohn 3:1-3 indaba kaJesu noNikodima. uJesu engurabhayi, uNikodimasi wambona njengorabhayi ukuthi ngempela uthisha onjalo owenza imangaliso endimali sazenzayo phambi kwabantu ephila lapha emhlabeni. Futhi kwabonakala ukuthi lezi mali sazenzayo zi-original akayigobhishela leshaya komunye umuntu. uNikodimasi wakwazi ukuba aqonde ubele ezale ngokusha ukuza ungena umbuso kaNkulunkulu. Leyo condition izala ngokusha masiyibambe sonke. Masifuna umbuso kaThixo angeke sikwazi ukuthola unless sizalwa kabusha. Ngakho-ke ngiyabuka-ke lapho ukuthi-ke uJesu Kristu ufundisa njengonegunya ngoba evela kuNkulunkulu. Even Nicodemus oyengamthandi ngesikhathi leso noma engakamkhonzi waqonda lokho. Ngakho-ke imfundiso ukufundisa kuyisipho sikaNkulunkulu sinyweke nathi sonke-ke uba sifunde kuJesu Kristu sifundise ngendlela naye afundise ngayo ngegunya. Lawo magama-ke abalekile ngithanda ukuthi siwabuke-ke namhlanje. Sibheka uMoses njengomprofethi. Uma sibheka nje uTimothy isahluko sesibili chapter 3 verse 14-17 ilawo mavesi esibheka nendimana ekhanda kuwona ukuthi nje elinye ivesi lithi kusukela singabantwana asiqonde sazi imibhalo engcwele ngoba ilungele ukufundisa nokube usindiso. Amanye amavesi sechazileke ukuthi imibhalo yonke iphefumulelwe uNkulunkulu ilungele ukufundisa nokuyala nokusola umuntu kaNkulunkulu aze aphelele ekulungeni. So yileyo ndawana-ke esiyithola la ifundiswa. Ngakho-ke iBhayibheli yokuqala ingxenye yalo okuthiwa iTorah libonisa ukuthi-ke litoliwe ngendlela yokuthi ingxenyana nje yakhona ezokuqala incwadi kuthiwa incwadi ezingezomthetho noma iTorah okuchaza-ke ukufundisa noma ukunikeza okufundiswayo instruction and teaching. La sithola futhi ukuqonda-ke ukwahlukahlukana-ke kwemithetho eBhayibhelini ikakhulukazi imithetho nje yokulawula ukwenza kwabantu abahlonipha uNkulunkulu ngomusa wakhe kanye futhi nenhloso yokufundisa ukubhekana nempumelelo umhlobo ngokuvumelana okuhlobene noNkulunkulu oyena osidalileyo ekuqaleni noma-ke in the first place. Ngakho-ke lapha ingxenye yesibili-ke iBhayibheli seHebheru kuyavela ukuthi-ke uNkulunkulu futhi uyena-ke onguthisha omkhulu okwazi ukuba afundise-ke abaprofethi basendulo nababhali bey'ncwadi zomlando uba bakwazi ukufundisa ngalokho abe ekufuna bakufundise nabaprofethi bakufundise kabanzi ngeTestamente elisha kahle lidala okuthiwa-ke lokho kuyizincwadi noma izibhalo writings okusho ukuthi-ke kubonakala ney'bonelo eziningi zempumela kathisha ifundisa umfundi emfundisa ngamava okufunda. Lapha sibona abantu abayizibonelo ezinhle njengey'ncwadi zo-Esther oRuth noDaniel noJobe. La sibona khona izifundo ezifundekayo uma sifunda izwi likaNkulunkulu. Phakathi kokwehluleka kokukhona-ke kwabangani bakaJobe kodwa incwadi yamaHubo yona siyibona iy'ncwadi hymnbook noma eyiculo ebonisa izinto ebonisa igaba ezifundisayo kumaHubo 1:37 and 73 kusho ukuthi igaba lezo ey'ntathu. Amavangeli-ke nawo aquketheke le mfundo-ke equkethwe imifanekiso nemizekelo yenkosi uJesu naye futhi uPawulu uqalile wafundisa
ememezela ivangeli lakhe njengento yokufundisa kuba ke bafundiswe abantu. Incwadi yesambulo nayo futhi iphethe izinto zokufundisa esingathi material efundisayo. Uma sibheka ke uvala incwadi yakhona sibona uJesu embulela ibandla ikusasa ukuthi yokwenzakala ini kulabo balandela uJesu Kristu njengothisha kanye futhi newundlu likaNkulunkulu. Lawo mazwi nje esiwatholayo uma sibamba sedlula. Okunye ke sikufuma esikutholayo la sithola ke inkinga mina indaba ekhuluma ke wise men and women abahlakaniphile besilisa nabesifazane. Ilokho ke sikufumanayo la amazwi ke esikole afundiwe aqondwa kahle ezikhathini zethu awajwayelekile eBhayibhelini noma ke ngendlela yeBhayibheli. Namhlanje sifunda ke ukuhlakanipha nokwazi ngendlela ezingaleko okujwayelekile, kodwa uma siya eBhayibhelini sibona ibonelo Testament elidala zabantu abahlakaniphile nabantu futhi abangahlakaniphile. uSamuel wesibili u14 uverse 2 anomphuthume nje sihlobo sami masishane simuzwe ukuthi uthini. Wesibili uSamuel 14 uverse 2 ngokukhulu ukusheshsha ake simbambe. Uthi ku14 verse 2 uJawabe wayesethumela eThikhowa walanda khona owesifazane ohlakaniphileyo. Na indaba ohlakaniphileyo wathi kuye ake uzishaye olilayo ugqoke izingubo zokulila ungazigqobi ngamafutha kepha ube njengesifazane oselilele ofileyo izinsuku eziningi. So lapha sibona nje indaba ikhuluma ke ngonjani ngohlakaniphileyo. Encwadini yeZaga sahluko 16 Zaga 16 sifunda iverse elika 23. Ngiyathanda amavesi amabili siwafunde ngoba akhuluma ngabahlakaniphileyo kanye nabayiziwula noma abangahlakaniphile. Uthi verse 16 wakhona kungcono kangakanani ukuzuza ukuhlakanipha kunegolide, yebo ukuzuza ukuqonda ngakukhethwa kunesiliva. Nkosiyami lamavesi awadinga echazwa mahle kakhulu ukuthi uma umuntu ebengathiwa kakhethe phakathi kokuhlakanipha nencebo, ukuhlakanipha okubalekile ngale kwegold and silver yona into uNkulunkulu ayifunayo leyo. Uma sibheka inkosi uSolomon ngomunye abantu abahlakaniphe kakhulu ngekhathi zeBhayibheli owakwazi ukuthi aqambe izaga ezenhlakanipho eziningi ekhombisa umuntu ofundisayo noma ofundisekile. Amakhosi okuqala 4:29-34 incwadi yeZaga neMshumayeli aqukethe ukufundisa ngezihloko eziningi. Konke kubalula kuyena uSolomoni njengothisha ohlakaniphileyo cishe wezikhathi zasendulo. Ngokwebhayibheli uhlakanipha ke bakithi kuyefana ke nokufunda namhlanje. Ngempela ke umuntu uma esefundile uyahlakanipha. Khona abantu othi mababheka badelele kanti bahlakaniphile uma beye esikoleni baqaqeke baze bafunde nokukhuluma emphakathini naphambi kwabantu. Sekubonakala ukuthi lo muntu uhlakaniphile even though ethule ngenxa yokuthi kube namahloni mhlambe engafundanga ukusi-expressa in public, kodwa ngikufunda azakwazi ukukhuluma nasihlangalaleni kuzwakale lokhu kuhlakanipha uThixo amphe khona. Imfundo ke nebandla lasemandulo kuyavela ke la ukuthi okunye futhi okumgomo obalekile embhalweni oqhamukayo njengoba kuJesu Kristu ewuthisha eluselela abafundi bakhe. And yavela ukuthi ubuyeke emthathu nengxenye icishe uJesu ke wacela isikhathi njengaleso evula nje isikole ongaba icollege lemfundo efundisa abafundi bakhe nebala ku 3 years bakithi esikoleni. Khona into ephuma nayo lapho i-certificate esithile, i-degree, i-diploma njalo njalo yakuthi ufundela ini ukuthi hlobo lesikole leso osuke ufunda kusona. Kodwa noma kanjani abafundi babefunda namhlanje varsity babephuma ne-certificate selokungana
semfundo ngoba bazobe befunde bathola lokho ezikoleni zabo. uJesu Kristu wayazike uma ehlinzeka kulo minyaka ephambili ukuthi imfundo eqhubekayo ke ikakhulukazi masefika umoya engcwele nayo oqhubekayo afundise ngoba phela umoya engcwele ungumduduzi noma aphinde futhi abe ummeli ngesiGreek ke uparakletos igama ke elichaza umeli lo ke okwazi ukukhuluma endaweni yethu noma oma ngakuthina lapho thina singenaye omunye kuphela yena njengommeli. Uma simbheka lapho uJesu Kristu eveza umoya engcwele njengomoya weqiniso kusho ukuthi ke umoya engcwele ke ngesikhathi sihlanganisa naye emfundweni kwenza umsebenzi omkhulu emhlabeni ofundisayo bese ke abantu abafuna iqiniso kaNkulunkulu bakwazi ukulithola ngenxa yokuthi umoya engcwele ewuthisha abafundiswa nguyena. Kuba naye emeqala ebandleni leseKorinte ebakhumbuza abazalwane uqala ngakho ukuthi angakhulumi ngokunye kodwa nguJesu ebethelwe esho 1 Corinthians 2 verse 2 and then akukho kuhlakanipha ke okungale kwalokho uma memezela ivangeli kunokuphakamisa uJesu ebethelwe and then futhi boqala 2 Corinthians 2 verse 6 akukho futhi okunye ngaphandle kwalokho kuzofika egcineni ukuthi amaKristu amasha nawo nalawa semadala mawaphakamise ukuhlakanipha nokuqonda ngaphambili ezweni lomhlaba ukuze umhlaba ufundiswe ngendlela into ejijuleyo ezikaNkulunkulu 1 Corinthians 2 verse 10. Yonke le mfundo ilawulwa ubani? Moya ongcwele kulabo abazisondeza kuye benomoya wokufunda. And then ukhona ukujula ke esikuthola ngokufunda kwethu uma umoya ongcwele esivula ingqondo esihola i-chapter ne-chapter ecashulwe ka-Isaiah kakhulu 43 verse 13 iyabonisa ukuthi abaprofeti baqondisa ukuthi umoya kaNkulunkulu uyena ongumluleki uyena futhi oqondisayo ekhuluma namhlanje lolu suku lethu umoya engcwele usakhuluma ewuthisha. Into esiyibonayo la ukuthi ingqondo yethu mayigcwele umoya kaNkulunkulu ongcwele uba ingqondo yethu akwazi ukufinyelela kuyona uNkulunkulu asipheke ulwazi olubanzi olungathi baselifikile lusebenzele thina kangcono. Ukuphetha ke isifundo sethu kuyavela ukuthi kulokhu kuthunywa kokukhulu okubhekiswe ebandleni kuMateyu 28:18-20 kusinikeza ukuthi njengebandla asiphume siyosebenza sifundisa umhlaba wonke. Abafundi bakaJesu ke lokhu bakwenza ngesikhathi leso bethunyiwe ngoba ke umfundi ke umuntu othi efundisa ethi ebiziwe aphinde futhi athunywe. Ngakho ke njengabafundi ke asambe naso zabanye abantu babe ngabafundi bakaJesu abakholwa nguye sibabhaphathize sebefundiswe konke lokho asiyale ngakho uJesu. And then ke okunye esikuthola la ukuthi abantu abatholeke isimo sokuqonda inguquko engale kwesiko nolimi lakho konke okukhona bangene embhabhatisweni okufuneka isikole sokufundiswa ngaphambi babhajadiswe abantu. Kuthiwa ke lokhu ke akumangalisi ke ngoba namhlanje kusekuningi esengakufunda kafuphi nje isizathu sokuba sibe ngamaKristu afunda njalo ukuba sibe abantu abahlakaniphileyo nabanolwazi olubanzi esoligcina lolwazi lolo sikwazi futhi basibe ngamaKristu anokholo kanye nempilo edlula konke okukhona kulesi sikhathi samanje. Lokho ke kusho ukuthi ke masibe nokufunda okuningi sibe nolwazi. Testamente elisha incwadi zalo ke ziqukethe kokubili ukumemezela ngoJesu ikhathening. Testamente elisha kuthiwa ke kunegama ethi ke kerigma leli gama ukufundisa ke igama lakhona kuthiwa ukidash noma ukidake. Konke lokhu ke kufuneka ke sibe ngabantu abazofunda ngaye uJesu Kristu ebethelwe simphakamise umsebenzi ukuphumula indaba zomphakathi ezobudlalo bomphakathi ibandla nokukhonza nomnotho lakho konke okukhona umhlabeni konke namagunya nani kumele konke kuhambe kufike ezingeni lokufunda nokufundisa ukuze abantu bembathe ulwazi olulungiselela impilo yesiphethe egcineni impilo yamanje neyokuphetha kwezwe impilo leyo kufuneka sifunde ngayo sazisise kuba sikwazi ukuqonda ngenxa yokuba uNkulunkulu efuna sibe ngabantu abaqondayo. Sengiphetha ke bafowethu inkulumo nje yonke umlayezo nje omkhulu engicabanga ukuthi ubalekile ukuthi ukufundisa nokuhlengwa kungumsebenzi kaJesu. uJesu uqhamuka kithi as uthisha
abe avele kithi as umhlengi noma iredeemer. Angeke ube umuntu ohlengiwe uma ungafundiseki. Iba nomoya wokufundiseka ukuze ukuhlengwa kwakho kwenzeke, ngoba uhlengwa ngecebo likaNkulunkulu elifundiswa wuye umoya engcwele noma through iBhayibheli, bese uba nesithombe esicacile kahle. Inkosi ngathi ngakubusisa uma isifundo sethu lesi uhlale njalo ufundiseka, nami ngisithobe nawe uyithobe phansi kukaThixo namandla. Inkosi ibusa ukufunda kwesilayo emasibala ngomkhuleko. Baba, sicela kubusa isifundo sethu, kwandise ulwazi lwethu nokukhula kwethu nokufunda ngawe nangokufundiswa ngawe, ufundiswa wena ngoJesu. Ake siphume sitshele nabanye abantu nge-Great Commission ukuthi uJesu ngubani, bafunde ngaye babe ngabafundi njengathi. NgoJesu siyakhuleka manje kuzobe phakade. Amen.